kanjani mhlawumbe asingene baba uma ikhona indlela ongathi singangena ngayo. Hello, hi, and how are you? Hope you are doing good. Thank you for watching the video up until this far. We are the new move of the Holy Spirit. Please watch and don't forget to subscribe. I think sike withinta. Yebo, sike withinta. Iqiniso lithi njengoba umbuzo othi ubahlanganisa kanjani bonke abantu. Iqiniso lithi sikhuluma ngalo yedwa siloku siqalile sivula lo luhlelo. Hallelujah. So iqiniso lithi ke uyedwa owafela abantu. Uyedwa owaba ummeli wabantu. So njengoba aba umumeli wabantu incwadi yezenzo ithi wazenza izizwe zonke zaba munye ngegazi lakhe. Yes. Usho ukuthi yabona lethi wazenza izizwe zonke zaba munye ngegazi lakhe. Kusho ukuthi ngisho abekuthiwa umlungu noma abekuthiwa umu-Indian noma abekuthiwa uyini uhlobo oluthile olukhona kodwa wasenza saba munye ngento eyodwa Igazi lakhe okwaba ilegazi lakhe. Yingakho mayisibuyisela wasibuyisela kuNkulunkulu ngegazi lakhe. So ukuthi ke sihlanganiseka kanjani lo mbhabhadiso ubahlanganisa kanjani abantu wachitha igazi lakhe wasenza ke ukuthi wonke umuntu yingakho uma sithi kuliqiniso ukuthi umbhabhadiso ogcina ukuya kuye uKristu kusho ukuthi awusekho ozojampa lapho. Hence uPaul ethi ke munye ufuna ukucacisa ukuthi ngisho ngabe kuthiwe ngaba khona enye method awusekho munye. Amen. Yingakho futhi ezoemphasize nanokuthi nebandla ke linye nalo. Amen. Ufuna ukusivezela ukuthi noma ngabe kuthiwa baqhamuka bangakanani abantu abafuna ukusivezela ukuhlukana kwamabandla. Kodwa ufuna ukusivezela ukuthi ibandla lihlukene lilodwa. Amen. Kuhlukene nje abantu ngokukhonza. Kodwa uma bekhonzo wafela abantu. Amen. Ibandla linye. Ngoba I think we need to come back and talk about the church. Ngoba sihlukaniselwe into I don't want to deviate. Help me, Holy Spirit.